Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sesosebenza ngamaphesenti. Isibonelo sethu sinjena. Mina ke ngineimpahla. Impahla yami ke iyenza 95 rand. Uyabona ke. Manje ke mangilo ngiyithengisa impahla yami, imali yangena lokuyangena. Impahla zami zikhula nge-15%. Uyabona ke. Ngineimpahla engizithengisayo, mangilo ngithengisa imali lokuyangena, imali yangena, futhi ke ngiyathenga futhi ngithenga impahla yami ikhule futhi ikhule ngamaphesenti angu-15. Manje umbuzo wami uthi njoba ikhule nje ngamaphesenti angu-15 sezoba malini impahla yami ngoba ngicele i-95 rand seyikhule ngama-15%. Manje ke azokhula bayikhule nge-15% kuzosala malini? Siyenza kanjalo umbuzo njena ke. Sobhala ke siphansi sibhale sithi 95 rand anti siyazi ukuthi siphethe i-95 rand. Lempahla yethu phela kahle kahle ingu-95 rand. Yakhula ngamaphesenti angu-15. Angeke phela sibhale percent njengoba njalo sibhale ngepower. Phela manje sesibhala ukuthi kube lula, so sibhala ngedecimal. Basibhala ngedecimal, basiphendula ngedecimal iba ngu-0.15. Ungakhohlwa ke futhi ukuthi sithi amaphesenti angu-15 kwe-95 rand. Ingakho sizoyiphinda nge-95. Ngakho ke isibalo sethu sinezani sothi 95 plus 0.15 uyiphinda nge-95. Izosinikeza ngakhe. So shoko sithini 95 uhlanganise ngo-95 uphinde ngo-0.15. Mophinda u-0.15 ngo-95 utholani? Kuzomela senze ke isibalo sethu eceleni ngoba ke asinasikhala la nesifuna ukubona ucace ukuthi sithole kanjani. So bhala ke sothini u-95 uphinda ngo-0.15. So yenza ke uzothi okay, anginasikhala lana ngizoyala phezulu ke khona kuzobonakala kahle. So bhala futhi 0.15 uphinda ngo-95. 5 umphinda ngo-5 uneza ngakhe 25. U9 umphinda ngo-5 uneza ngakhe 45. Uhlanganisa nalo2 uzothola abantu 447. Ingakho ke so yehlisa u-95 ehlise no-0. Uyabona ke bosohlanganisa 475 no-950 sithola ngakhe 15,525. Mara ke ungakhohlwa ukuthi kufanele sibeke decimal lethu. I-decimal lethu siyibeka phela njengoba le decimal esicale ngayo. Ungakhohlwa phela uyabona ke u-0.50 ulandela amanamba engakhe amabili. Ingakho ke sizobeka i-decimal lethu phambi kwa 25. Sithini 15.25. Hayi uthi ngibheka kancane. Ngathi isibalo sethi ngididanise kancane la. Bheka basihlanganisa u4 no9 isinikeza ngakhe 13. Mangihlanganisa no1 ngineza ngakhe 14. Yabona kusho khona ukuthi ngibhede makuzala. Isibalo sethi sineza 14.25 kahle kahle. Ngibone kanjani ukuthi nginephutha? Phela ngiyazi phela u100 rand i15% izosinikeza 15 rand. Manje ke akwazi ukuthi ku95 rand isinikeza amashumi amakhulu udlula i15 rand because phela u100 rand inkulu kuno95 rand. So ngakho ngibone khona ukuthi hayi khona inkinga ekhona. Masibuyele emuva sabona phela ukuthi 95 mawuhlanganisa no0.15 uphinda ngo95 uzosinikeza okay, kuyafana nokuthi uthini 95 uhlanganise no14.25. Asibhale ke sothi 95 uhlanganisa no14.25 uzosinikeza ngakhe 109.25. 25 ke 25 lo ngiyabona ukuthi akabonakali kahle mara uyabona ukuthi 109.25. Usho khona ukuthi impahla yami mayikhule nge15% izanginikeza 109.25 rand. Uyabona ukuthi ulula kanjani nombuzo bosowuhlehlisa kahle. Okay, manje ke asenze singisibonelo. Isibonelo sethu sithi nginempahla ke. Impahla yami kahle kahle ikhule
ngamaphesenti angu 25. Yabona ke? Le mbuzo lo ungacanga ukuthi uyafana nalo mara mamelisisa kahle. Mawukhule ngamaphesenti angu 25, mase uphelele imali yami iba ngu 100 rand. Yabona ke? Azange ithi phela ngine 100 rand, impahla yami ingu 100 rand, yakhula ngamaphesenti angu 25 njengasekuqaleni. Manje ngithini? Ngithi nginempahla ekhule ngamaphesenti angu 25. Base ikhule ngamaphesenti angu 25 inginikeza 100 rand. Yabo? Manje uyabona sifanele sisebenzise algebra. I-algebra nje ukubeka amagama endaweni yalento ongakayazi. So manje asazi ukuthi siqale ngemali. Impahla yethu kahle kahle iqale yaba imali. So sothini? Sothi u-x uzoba le mali siqale ngayo. Angithi? So sothi x mawumhlanganisa namaphesenti angu 25 wale number lesingayazi x izosinikeza 100 rand. Singayiphinda futhi sibhale sithini? U-x mawumhlanganisa no 0.25 uphinda uphindwe ngo-x uzosinikeza 100 rand. Yabona siyafana nalento le besiyibhala ecaleni, kodwa ka manje asazi u-x. Lana besazi ukuthi u95. Manje asimazi ukuthi yini kahle kahle lo x. Ngakho ke sizothini? So vele sibeke phela inamba elandela u-x isazi ukuthi u1. Angithi? Yabona ke sesiyabona ukuthi okay manje sesinama number eceleni kwa-x sesingakwazi ukuzihlanganisa zoyi2 sibeke u-x eceleni. Wahlanganisa u1 no-0.25 uzokunikeza ngakhi 1.25. Yabona? Ngakhohlwa phela uphinda ngo-x, ngakhohlwa futhi ukubeka u100 rand wakhe eceleni. Ngakhohlwa lo. Ke makusekuhamba isikhathi uzobona phela ukuthi inamba mayikhula nge-25% kuyafana nokuthi uzothini 1.25% times leyo number leyo izokunikeza le mali lena osonayo manje. Kuba lula uma sowazi ibale uyenza ibale ezisona ngoba sasebenzisa mihla ngemihla. Ayike asibuyele esibaleni sethu. U1.25 uphinda ngo-x uzokunikeza 100 rand. Kuyafana phela nokuthi sithi u-x ungu-100 rand phezu kwa 1.25. Angisakhona ukuqhubeka manje, angisanasikhala sokusebenza. Ithi ngisuse lokhu ngibhala ngathemba ukuthi nakwazi ukukhumbula ukuthi u-x simthole kanjani. Base ngisusiye lana akekho umuntu ozodideka nisazohlala nami. Ithi ngisuse ukuthi sokwazi phela ukuqhubeka nginasikhala manje. Kodwa boso lahlekile ungabuyela emuva uzobona ukuthi sithole kanjani u-x. Athemba ukuthi ngingimlahle kakhulu ngokususa isibalo sethu. Yabona? Alright. Uyakhumbula phela ukuthi u100 phezu kwa 1.25 kuyafana nokuthi uthini 100 uhlukaniswe ka 1.25. So sho njalo sothini u125 ngena ngakhe u100. Kuba nzima ukwenza isibalo esinjena. Ngakhohlwa phela ukudecimal lakho. Balulekile lokho. Ukusebenzisa isibalo esinama decimal kunzima, ngakho ke sizo-shifta i-decimal yethu kabili kwesokudla. So kuzoyenza ukuthi kube lula ukuthi sisebenze. Ungakhohlwa futhi ukubeka i-decimal lakho phezulu, ukhumbule ukuthi uyibeke kuphi. Lokho kuyenza ngapha ungenza ngapha. 125 ungena ngakho 100 angangeni. 125 ungena ngakho ku1000 ungena ka8. Singiyashesha phela manje ngoba isikhathi sindlile, kodwa mina ngingathatha isikhathi ukuthi uzuthole leyo number. Kodwa mina ngifuna ukushesha manje ngoba ngifuna ukubonisa ukuthi sithola kanjani answer yethu. So chubeka sithini 125 mawuphinda no8 usineza ngakhi. Mawususa u1000 ku1000 kusala ngakhi? Kusala ngakhi 0. u125 yangena ku0 angangeni. Uyabona ke? Usineza 0. Uzochubeka uyabona ukuthi inamba yethu esala ngayo 8. Usho khona ukuthi siqale nge-80 rand. Usho ukuthini? Impahla yethu beyi-80 rand yakhula ngamaphesenti angu-25 yasinikeza ngakhi 100 rand. Yabona ke isibalo sethu sesiphendule kahle kanjani? Yabona ke isibalo esinjena kuba lula ukukhumbula ukuthi phela onamaphesenti angu-25
uzothini uzothi 1.25 phinde ngo-x uzokunikeza le mali le osonayo le abazokunikeza yona embuzweni wakho. Wona amaphesenti angu-50 uzothini 1.50 times x izokunikeza le mali abakunikeze yona. Uyabona ke yenziwa njalo ke. Bye bye.